Sanibonani bazali. Hayi mina nginhlanhla Mlilo. Ngizalwa kuwona lo kulona luthando. Nakumlilo esilonkelayo. Hatshi okwenzakalayo lapha kusho ukuthi kwenzakala ngo-1983 ngangilapha eKhawuzaneni School ngifunda ngesikolo. Kuthe ngemva kwalokho siphethe isikolo kwavela umbiko obuya lapha esilonkwela ekutheni ukuthi sokutholakala sokutshiselwa abadala ekhaya ekutheni nathi emakhaya amatitsha asichazele ukuthi sifike sichazele abazali ukuthi sekulomonakalo ongapha ekutheni ngakhona ngathi ngifika lapha ekhaya kuyimhlanhlamlilo ngifika lapha ngadibana lokuthi vele ngabantu asebekhona lapha ezihlahleni khona emaceleni ngingaboni mina ngifika ngiyadla ngemva ngemva kwekhishi ngiyadla isitshwala ngangithi ngisadla lapho ngabona umuntu esemile la eceleni kwami oyisosha engibuza abazali bami ukuthi bakuphi ngase ngiyamlayela ukuthi hhayi abazali bala engadini wangena engadini lo ndoda-ke waphuma labo waphuma labe ekhaya kuthe ngalokho ngokubuya ngokuhlala lokhe lami ngindile ukuthi kwenzakalani ngimncane ngingazi lutho Bazafika-ke ntambama sebejika labazali bengena labo lapha ekhaya njalo bebaqhuba bengena ngesigodo ngesigodo umuntu ethwele isigodo sakhe ukuthi angene endlini bebaqhubela laphana endlini bebangenisa endlini bakhiya ngemva kokukhiya kwabo laphana-ke kwaba yikutshisa indlu le ababephakathi kuyo. Emva kwalokho-ke hhayi labasele abanawo bami ababesele ukwanele mlilo esitshengisiwe ukuthi abanye sengiyabalibala bomakhelwana khona lapha elayinini babekhona babekwa kumama omunye wayezithwele okuthiwa ngunasinini khona lapho okwedlamini ukuthi asale lezi ngane ngemva kwalokho baya bayatholana lo mama omncane uMasibanda uNathani waba nguye ugogo osiqoqayo so uqoqa ingane labafowethu abanye abancane sathi lathi ngokuphuma kwethu sisegangeni sabuya emakhaya sayahlala laye kumama ngale nguye wayesigcinile bona yinona Siyabonga eh siyayizwa inkulumo yomfowethu eh anti ma uyilalele kanje yabe isikutshengisa lokukhula kwakhe eh hayi siyabonga angazi kumbeni bakhona abavela kuba ngibona ngazathi umtshumayeli lo Enoch ngama brothers ngubaba omncane eh engabe khona ovela ko Enoch hayi so eh njengoba sekhulumile ubaba umlilo eh ukhona ovela koNcube ngibona lapha kulo kulo kulofuwane Ncube ukhona ongabe mele abakoNcube Eh sanibonani badala.